enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. In the Bankulu. Ngiyacela unyazi lwezulu lungikhethe nami kwabayingcwele. Ngiyakhuleka ezulwini. Okhulekayo umvangeli uMathonsi. Enhlazatshe. Nkulunkulu oyingcwele, ngicela ukukhuleka ezulwini lakho. Mbingelele intombi endala yakwaHadebe esilethele uNkulunkulu emhlabeni. Makhosi ahamba nonyazi lwezulu uPombela simesemampondo langaphuma sikothe. Inyanga yezulu nomhlaba nothingo lwamakhosazana. Uye osesihlalweni unyazi wezulu. Nginovalo olukhulu kuthema kufika lokukhuluma kwasezulwini. Ngiyacela kuwe baba ngoba angazi ukuthi lo msebenzi uphathwa kanjani. Ngiyacela kuwe Nkosi ngoba wena waziyo ngentshumayelo abantu Nkosi beze kuwe. Amakhosi alandela uShembe esinawo amakhosi esizwe. Bingelele abefundisi abayingcwele abayisandla senkosi sokuphonsa izwi. Bingelele abavangeli. Bingelele abashumayeli benkosi abagada umsebenzi kaNkulunkulu. Bingelela abakhokheli abagade imiphefumulo yamakhosikazi bayisondeze kuNkulunkulu. Bingelele nabaphathi beyintombi nebandla lonke elingcwele ngiyalibingelela ngegama lenkosi. Baba mangibe ilombhobho engiwuphethe. Ngicela ubungcwele bakho. Ngicela umlilo nesibindi sokuma phambi kwakho. Ngikhulume engikuzwayo ukukhuluma endlebeni zami. Inhlanhla yabo
Ngiyabonga zidla amafaza sezulwini ukungibikelela ngoba ngizwa ongathi ayacina amadolo. Ngizwa ubaba ngithi ukukhuluma kwakhona la ekhaya kukhulunywa njalo. Kusho impunga zithi indawo ephinde mhlezi singilahle mhlezi singikhulule nami mhlezi lesikhathi ngihleli phansi ngangenaso isono kodwa emva kwalenkulumo yami mhlezi thola ukuthi sengina sona ngisenzile ngiphambi kwaNkulunkulu kulesi sikhathi ngiphambi kwamakhosi nabefundisi ngiphambi kwamaZulu izingilozi ngicela bangilekelele ubaba noma Nkosi yezulu nomhlaba siyabonga ukusikhumbula uthema ungena simakade omuhle uvamile kimi lokho mayengena uJehova zehle inyembe zingazazi ukuthi ngezani ke manje ngoba nangu uNkulunkulu ebesimfuna sithema silapha yana sigucile engenile uNkulunkulu ngaphakathi la ngibheka ikhesha lakithi edlala umvangeli ukhumalo wathola ukuthi ngiyakhala kanti naye uyakhala sibhekane sikhale asho ukuthi Mathonsi uyambona yini uNkulunkulu ukuthi ufikile usikhumbulile simbonile sonke mayephuma emotweni emuhle usimakade wakithi ekhazimula nobungcwele bakhe basezulwini uJehova ophelele amen akashoti ngalutho
Uma ufuna uJehova nguyena lena akekho omunye. Uma ufuna uKristu uyena lona akekho omunye futhi. Uma ufuna umoya oyingcwele uyena lo futhi akekho omunye. Uma ufuna ubhombela, uma ufuna ilanga, uma ufuna inyanga yezulu, uma ufuna uthingo lwamakhosazana, yilona unyazi lwezulu uphelele. Obizwa njengoba silana ukhona kuwo wonke amagumbi amane. Usindisa abantu ezindleleni, usindisa abantu bedliwa amanzi, unika abantu imisebenzi, unika abantu ingane, usakhela amakhaya. Siyabonga Thibelihle. Umama uthi mayephuma emzini ashiye izingane zidlala egqekeni. Athi ngiyabuya izingane zami ahambe zisale zidlala kungekho lutho nje khona. Kodwa izothi ma izingane zibona unina sezichamuka zigijime zishone kuye, ikhale enye ingane ayiphakamise ayigona ayibuze ukuthi ukhalelani kodwa babe kushaya yini? Ithi ngangichaba bengakushaya. Pho ukhalelani? Athi ngangifuna wena, ngikhalela wena nje. Nathi sasifuna wena Nkosi masikhala. Angikhalanga ngedwa Nkosi, izikhalile ingane zakho. Kodwa izinyembezi zenjabulo ezihlangene nosizi lekelela ngifundele incwadi ngoba abantu bakholwa ngazo incwadi. Uma ungayifunda incwadi basuka abantu bathi hayi le nkonzo yayingasimnandi ngoba kufundwanga incwadi. Kanti incwadi esinayo ukhona ubhombela uyincwadi. Singakhuluma nje ngobhombela, sikhulume ngelanga. Incwadi yethu leyo. Lenzeni ilanga. Sikhulume ngobaba wasezulwini osithanda kakhulu, inyanga yesizulu. Sikhulume ngothingo lwamakhosazana, sikhulume ngonyazi lwezulu, ukuthi umhlaba wonke umhlaba usufuna ushembe manje, awusenaso isikhathi. Awusenaso isikhathi, umhlaba wonke ufuna ushembe ngoba sebembonile ushembe ukuthi hawu besithi umuntu kanti uNkulunkulu. uLuka 24 eveseni lamashumi amane anesihlanu. Nayo le ncwadi esifundayo yalotshwa uye ushembe. Incwadi kaShembe le. Uma sisuka kule ncwadi siyongena kuJeremiya wokuqala eveseni lesine, no Jeremiya 15:16, bese siyogcina ngencwadi kwabaseGalatiya 5 eveseni 15. Ncwadi kaLuka 24:45. Khona wavula izinhliziyo zabo, khona
inkosi yamaNazaretha uKristu Jesu wavula inhliziyo zabo ukuba baqonde ngombhalo ngoba umbhalo ufakaza ngaye. Funda kulungile ngena kuleya. Umbhalo ufakaza ngaye. Nalo esiufundayo ufakaza ngomnikazi wawo, ufakaza ngonyazi, ukuthi unyazi yilona elinesikhiya sokuvula ingqondo nenhliziyo okuba siqonde ukuthi unyazi lwezulu luNkulunkulu kaphela. Bayinkinga esontweni abantu abangamqondi uShembe balingise. Uma sithi uNkulunkulu unyazi lwezulu uNkulunkulu asho njalo uyalingisa. Sicela ukuthi uqele enkosini ukuthi baba ngicela ukuthi uvule ingqondo yami ukuba ngiqonde ukuthi wena ubani. Baba funda. Ncwadi kaJeremiya 1:4. Leza kimi izwi likaJehova Lifike kimi entambama kusihlwa izwi lonyazi. lithi Lase lithi kimi ngingakakwenza esiswini ngakwazi. ungakabikho esithini sikamama wakho ngakwazi. Ungakaphumi esiswini ngakwenza. Ungakaphumi kuma wakho ngakwenza. Wangcwele Wabangcwele. ngakubeka umprofeti wezizwe. Njengoba namhlanje la sengiprofita ngoba ukuthunywa uNkulunkulu ukuba ukhuluma indaba zakhe kuyingcele yokuprofita. Ngathi awu Nkosi Jehova, Ungibonile umfundisi ngishona phansi waze wamzwela umfundisi wathi awu angazi ukuthi lo msebenzi uyokhona ukuma yini. bheka angikwazi ukukhuluma. Ngathi ngoba ngingakwazi ukukhuluma ngiyofika ngithini emakhosini omhlaba, ngiyothini kobaba, ngiyothini ebandleni lonke, ngiyothini kuJehova ophambi kwami kusasa. Ngiwumntwana Ngoba ngiyingane njena. phepha uJehova wathi kimi, Ngathi unyazi lwezulu ungasho ukuthi ungumntwana. ungasho ukuthi ungumntwana ngoba uyakuyala kubo bonke ngiyakukhuluma kubo bonke engiyakuthuma kubo. lokho engikucela kuye ukuthi angikhulume angithume khona, ngakhuluma kwami nakho konke engiyakuyala khona. nako konke uNkulunkulu azokukhuluma kimi ngiyokumdlulisa kinina, Ngokushumayela ngiyokushumayela. Amen. Funda ungesabi. uGalatia. Ikuphi uNkulunkulu angithume khona? Lithi izwi walahlwa omunye hlezi nami ngilahlwe. Ngoba akazange asho ukuthi uShembe senze lokho singakwenzi lokho. Ngicela okusho engikuthunyiwe phakathi kwenu. Ngithunywe unyazi lwezulu ukuba ngikukhulume lokho. Galatia 5:15. Kawase Galatia 5:15. Unothando uyasithanda
Kepha uma nilumana uma sibahle kanjena sigqoke kahle silungele uNkulunkulu wethu naye uJehova wethu ephambi kwethu emuhle kungaba inhlazo phambi kwakhe uma sikhalisa izinyo silumana singakhuluma sidlana xwayani ukuba ningaqedani uma nidlana xwayani ukuba ningaqedani angazi ukuthi ungakhona ukusho kuye oseduze nawe ukuthi mfowethu ngiyakuthanda dadewethu ngiyakuthanda bekungaba kuhle kakhulu uma singaba nalo luthando lokuthi masigijima kulomuzi sihamba simamatheke sijabule ngoba sisezulwini ngoba ushembela ekhona kusezulwini ngaleso sikhathi noma esahambile ufika abantu sibabeke lapha baphuma abantu baphilile ngoba la kusezulwini lethu funda ba ngisho hambani ngokukamoya asihambeni bayingcwele silingise uNkulunkulu wethu awumoya phakathi kwethu khona anikwenza inkanuko yenyama khona asiyokuveza inkanuko ezifisa inyama ngoba inyama ifuna okwenyama okuphambene nomoya lokuphambene nomoya umoya ukhanuka okuphambene umoya ukhanuka okuphambene nenyama lezi zinto ziyamelana ukuba ningenzi lokhu enikuthandayo kodwa uma niholwa umoya uma siholwa unyazi anise phansi komthetho kepha imisebenzi yenyama nayo ke imisebenzi isobala imisebenzi yenyama ongathi umuntu angabhala ilisti esandleni sokunxele ubhalwe imisebenzi yenyama engayifuni ushembe ukuthi lokho angikhuleke uNkulunkulu ukuthi ungangimele endleleni yami ngokuhamba kwami ngosuku lwami ile imisebenzi yenyama ile ayifunakali kithi thina abaNazaretha funda ile ukuphinga ukuhlobonga ubunuku ukungaziphathi kahle ukubonga izithombe ekhona uNkulunkulu emini ungena ehlathini elimnyama uJehova ekhona phambi kwakho ukukhunkula obuhula inzondo nasisifo izondo nenkani ukuphikisana angazi ukuthi inkani awunayo yini inkani inzondo yona yikho okuphikisa akukho uma into ingakakhulunywa nguwe ayimanga kahle uma into ingakenziwa nguwe ayimanga kahle konke kufuna kusho wena ulaka anginalo yini mina ubange ukuxabana nokwehlukana umona ukubulala nokubulala ukudakwa nokudakwa
nokubhensa nakho okunjengalokhu konke lokhu uShembe athe mangikusho zifuna wena ukuthi ukuphi kukho ukhona yini la ushayisa khona kulezi zinto esesizikhulumile engithumile uShembe ukuthi ngikhulume funda baba uyaphansi nakho okunjengalokhu nakho konke okunjengalokho engisandulela ukunitshela ngakho njengoba ke ngantshela phambili eseshilo uShembe ngaphambilini ukuthi abenza okunjena abayokulidla ifa lombuso kaNkulunkulu kepha izithelo zikamoya nakho ke okufunwa uShembe okuba sibe yikho kepha izithelo zikamoya nazi ziluthando ukujabula nokuhlala umuntu eneme ejabule ukuthula noma ethulile kodwa akanankinga anayo kuphela nje ukufika isikhathi sokuthula ukubekezela phela ngoba siyesicela uma sicela uNkulunkulu sicela imisebenzi uyifune namhlanje kanti uselayinini iyahamba ilayini kuzothi kufika leso sikhathi sakho nawo uNkulunkulu akumukelise lokho ukucelayo obumnene ube umuntu omnene ukulunga ukukholwa njengoba sikholwa onyazini ukuthi unyazi noNkulunkulu ngaphela ukuzwa ukuzithiba phela ukuzwa umuntu onendlebe umuntu ongenayo indlebe akezwa noma ekhuzwa uyomkhuza uyoshona ilanga ukhuzana naye uthi uma umbamba ngapha aphunyuke ngale ngoba akanazo izindlebe okufanele ukuthi sithi ngiphe in the bank you Baba akukho umthetho ophambene nalokhu okunje akukho umthetho ophambene nalokho okunje kepha abakaKristu ngiyabonga ngicela ukundlula ezulwini kule ndaba engithunywa yona kulesi sikhathi kwakungumsombuluko sizwa ukuthi sehlelwe ifo elimnyama ebuhleni ngingumuntu osheshazwele kakhulu onezinyembezi eziningi kakhulu ngathi mangithola lokho kanti ngihamba ngemoto akuhambeki ngithatha imoto ngiyibeke endleleni ngiyikhiphe endleleni ngikhale ngithi simakade usishiyela bani Thixo oThixo ngingabuzanga ngoba ngingumntwana ukuthi kuza indaba enkulu
thatha imoto masengiqede ukukhala ngoba mangiqede ukukhala umoya sewuyehla ngikhambe nemoto ngifike ngiyipake. Ngithe mangiqeda njalo ungumvulo uLwesibili uLwesithathu ngisebuhlungwini ngiseyinyembezini ngikhala okudla ngidle ngoba kufanele ngidle kodwa kungangeni. Ngilale ngalosine kuzakusa kungolosihlanu siyahamba siye ebuhleni. Ngathi mangilele ngayibona ngikhona ebuhleni phezulu ngiphakathi eDandengrom endlini. Phambi kwami nangu uNkulunkulu wethu uThingo wamakhosazana luhlezi esihlalweni. Nangu uma Msila uhleli duze nobaba. Eceleni uhleli engamazi. Uthule ukhethe ubheke phansi. Uma ngigucile njengoba ngigucile iyathetha inkosi enkulu yakithi ebuhleni. Iyangithethisa ithi Mvangeli. Ngithi baba. Ngithe izandla. Yithi yini ngawe? Ukhalelani? Ukhalela uShembe wena? Uyamazi yini uShembe omkhalelayo? Ungamkhalela uShembe sikhalele wena. Ubheka ukuhamba kwakho nokukhuluma kwakho ngoba ulwimi luyamkhipha umuntu ezulwini. Ulwimi luyakufaka futhi ezulwini. Wathi uyazi ukuthi inyembezi zakho zingumfula endleleni yami. Ngathi baba ngasi. Wathi ungamkhaleli Shembe. Ngathi baba. Wasuka lapho siyadraya lesisulu sadraya naye uma wadraya naye base bebhekana. Bayakhuluma. Uyabuya ubaba kimi uyadraya uqondana nami. Uthi Mvangeli ngithi baba. Uthi uyamazi uzibani. Ngithi baba ngiyamazi. Ngisho ngingamazi. Ngingamazi. Athi uma akamazi. Lo muntu akamazi esikhuluma ngaye. Athi uma kimi lo okhuluma kanje ngimlingisele nami. Ngisho lokho akusho ngathi ngiyamazi. Ukhuluma kanje base bevumelana bathi cha uyamazi. Wathi kimi Mvangeli esebonile ukuthi ngithuke kakhulu. Wathi Mvangeli ngathi baba. Wathi njengoba ngisuka la ngiphuma la ngena la endlini ngiyokwenzela isitifiketi ngiyosayina la phansi esakho kusamakhosi baba. Wasekufika ngaphaphama ngalosihlanu ngayibona sengigcinile sengilungela indlela sathatha imoto sashona khona. Sathi masifika khona bathi umlindelo awuzoba khona umlindelo. Kodwa saba khona umlindelo. Ngiyincenye yalabo bantu ababekhona. Sawubanga umlindelo. Wathi uma ethulwa uNkulunkulu wabantu wahloma bonke abantu. Bathi ngolwethu unyazi. Namhlanje sisasho njalo mayibonge Nkosi. Kwase kufika isikhathi sokuyohlanyela eGetsemane. Yaphuma into esezulwini ehle enokuthula nomusa nesihawu. Yahamba phambi kwethu
sayongena eGetsemane yafika yama into yasezulwini yathula yangabheki ngapha nangapha yabheka nje kuphela abefundisi besebenza laphana ukuthi benza ngakho yini nalithi izulu nase ngimbheka ngambona ukuthi uNkulunkulu lo akafani nabantu lo sasuka lapho baqeda bamthatha amaphoyisa ahamba mana zaletha amandla enkosini ngathi ngisemsebenzini ngelinye ilanga ngoba uNkulunkulu uyasihambele ekulaleni kwethu umuntu ongaphakathi kuwe omdlile ushembe ungaphakathi kuwe wena uyalala kodwa yena akalali lo muntu kodwa ubona izinto eziningi kodwa uma zingasebenzi lezo zinto azisebenzi kukhona amaphupho okufa nezibonakaliso zasezulwini Milela mangilela emsebenzini ngibona ngisedrobheni ngiyahamba edrobheni mangithi abantu sebemile bonke abantu bamile babheke phezulu ngibuza ukuthi babhekani phezulu nami ngibheke ngiphakamise ikhanda ngibheke ngithole ukuthi izulu livulekile kukhona umuntu owehlayo kodwa asikwazi ukumbona ngoba ukude lo muntu wehla ngeparachute uyehla iyazungeza ihamba kancane size simbone sambona ukuthi hawu uKristu Jesu mayibonke Nkosi In the Bankulu.